Siphinde siyabuya ke futhi kwi-episode yethu yesithathu ke njengamanje ngiphethe uGeza Madiqa leli gama leli impela sengathi hayi Geza Madiqa mfethu uyaphila ngibingelele kubona bonke ababukele le TV nangibingele nakwena sir. Okay, angiphinde ngikukhumbuze ukuthi kwi-episode yethu yesibili la khona bekade sinama genre amabili ubekhona uSiphe ocula iAfropop ubekhona uThulalele ocula igqomu njengamanje ke awucacele noma ngabe ubani ukuthi yipi le genre lele ngendlela engeza nayo ubona ngesiginci ukuthi abona ke manje kufasiwe ke manje sifasa uGod ufake neOmega biza ukuthi iOmega ngendlela izicathulo Impela ngizwa phela mina ngikwazi iOmega abita ngazi ukuthi kukhona kodwa angikwazi angikwazi ukuhlukanisa ubese nje washoda ngoBrainwood Brandwood uyeza ku-episode elandelayo. Alright, no asivele singene mfethu sibheke la ukuthi kahle kahle namhlanje yini sizoyenza ngiyazi njengoba sesikhona la ukhona lawe la nami ngikhona kukhona esizohlangana ngakho khona ukuthi nje hayi sizoncebeleka sizohlala kumnandi kodwa size ngomsebenzi mhlawumbe uqala nje uchaze ngiyazi ukuthi igama lelithi Geza Madiqa ongenze ukuthi igama lasemculweni angazi mhlawumbe ongenze ukuthi igama futhi elisepasini angazi wena ozosho ukuthi le gama lithi Geza Madiqa liqhamukapi wena nokuthi wena ekhayikini ukhule bakubiza ngobani igama ngoba ngiyazi ukuthi leli sithi Geza Madiqa ongenza ukuthi liqhamuke seliqhamuka nje kathi usungena emculweni ubani igama lakho la ngempela nesibongo nanokuthi uphuma phi background yakho igama engethiwa lona ekhaya kwathiwa nguLindani ngakhathwayo ngiphuma eWelcome khona la eJozini leli kaGeza Madiqa elisebenzayo njengamanje emculweni ngalithola nje ngisafunda isikole babebuka ubujongo bami babona indlela enhle ngangigqoka ngayo esikoleni kwathi uGeza Madiqa lo yawageza Madiqa lo ngoba into eyanjani phela alright ngibona mfowethu uphethe isiginci so kunombuzo engithanda ukuthi ngiubuze kumuntu osuke ewumculi nothi uthi mhlawumbe umculi kaMaskandi kodwa nje wonke umculi osuke khona mangabe nje kuthiwa lo umculi lowo uyacula ngisuke ngathi okay unengoma esezinzile usuwenza ama-album noma ama-EP umsebenzi wami selokhu waqala nginama EP emabili nama-single emabili okay kulama EP akhona amabili nalama single lawa amabili yipi ingoma oyithembayo ukuthi hayi lena ke mangena ngayo nkosami stage hayi ngiyakutshela ngisho ubani uyazi usuka le kude engaboni athi ukuthi okay sekuGeza Madiqa ke leno se stage yipi ingoma yakho oyithembayo nginayo ingoma ekubantu njengamanje isihloko esithi ujola ngephara kodwa bayibiza ngephara ngibona uphethe isiginci siyakhona ukuthi simemeze isiginci sakho impela kufika mina ake sivele sisimemezise mfowethu sengizobuza ubheka icele ngabe kusemthethweni nowenzeka kimi nakho ngiphuka inhliziyo kulandelana hayi mina ngiyababopha manje sengizobuza ubheka icele ngabe kusemthethweni yini owenzeka kimi nakho ngiphuka inhliziyo kulandelana hayi mina ngiyababopha manje nawe kusemongishiya ngikuthando wangiphula inhliziyo wangishiya ngikhala sengathi ngizokuhloma amacala elokulimaza nelokuzama ukulala iyona leyo ngoma yakho othi nje yabona ke le noma cha lena ubusakhombisa nje ukuthi hayi isiginci siyasebenza le ngoma le iyayifikela nje manje ngaze ngipractice okay ngithi ke mina ingoma mhlawumbe ekhona kulama EP lawa amabili ingoma nje hayi cha uyiciko ngempela okay asibheke ke mfethu ibackground yakho ukuthi ufundephi wafundaphi kwazi ukafika njengoba nje njengamanje usukhona ususendimeni ke kaMaskandi wena usuGeza Madiqa ngifunde esikoleni sangakithi primary iWelcome ngadlulela high school kwebizwa ngikuthi ivukani bantwana up to i-college kade ngifunda kuyona eThekwini ebizwa ngeRosebank la imfundo yami ethe yaphelela khona ufika kanjani kuwena lokuthi uzoba umculi yini lena oyibonile la emculweni wazi wathi no yazi ukuthini nayi mina into engifunayo engifuna ukuyenza noma mhlambe kunomuntu yini okhona endimeni kaMaskandi okhule ubukela kuyena wamthanda wathi nami sengifisa ukuthi ngifane nalomuntu nami sengifisa ukuthi ngingene kule genre maningi ama genre khona bakhona obo reggae bakhona maningi nje ama genre khona hlukahlukene so wena yindaba wazi wakhetha nje lena ekhona lena esibiza ngokuthi ke uMaskandi ngiqale la kwaba khona abantu
engakhula ngihlala nabo ibone baba influencer ke ngixolisa ngegama lesilungu elingaka ibone baba influencer kumina babe udlala njalo umculo kaMaskandi kukhuleni kwami kwaze kwafika ekuthenini kube khona omunye umuntu ozokwazi ukuba seduze kwami oyidlala isiginci ngasifunda lapho kwase kuyaya kwadlondlobala kakhulu futhi angizisoli ngokukhetha uMaskandi kumina ngoba ngumuntu othanda ukubhala ingoma kwenza ukuthi kube lula ukudlulisa umlayezo noma nini. Okay, mana wemfethu usukhulume ngendaba enkulu yokubhala kweingoma. Mangabe ubhala ingoma ubhekani? Khona lento khona into ekuyasusa ukukhuluma ensukwini lokuthi abantu besilisa bacula nabo kube ngazuthi bangabantu besifazane ngeke ngisasho nanokuthi ngeke ngisasho example engoma ngathi ngifake ekukhulumeni kodwa nje wena mangabe ucula ubhekani usuke ucula ngesimo sakho noma usuke ucula ngento oyibonayo nje yenzakalayo. Mangabe kumele ngicompose ingoma ngibuka izinto ezenzeka nje emhlabeni bese entweni ethinta istyle ngiyaye ngibheke into eyenzeka ngaleso sikhathi hayi into eyenzeka ngo2009 hayi futhi into eyenzeka le kule minyaka eminye esemuva ngibheka lento eyenzeka njengamanje bese ngicomposa ngayo ingoma hayi. Iliphi artist elikhulu ofisayo nje ukuthi ungasebenza nalo kuMaskandi emaningi emangaka ngiyazi ukuthi amaningi vele semakhulu kodwa ukuthi ke uma ngabe sikhuluma ngoMaskandi ngeke kube ngazuthi sikhuluma ngabantu ababili engeke ngisababiza ngamagama. Iliphi wena iartist elikuMaskandi othi wena hayi yabona mina mengathiwa ngisebenza nalo izinto zami zingaqonda? Ekuqaleni kwami umuntu engambona nje ngiqala ukumbona oyemculi kwakumroza mfokafakude wayenza ngawuthanda kakhulu kunalokho ngangikuthanda khona umculo lo kaMaskandi kwase kuba khona inkosi yamagcokama ngeke ngibabale bonke kwase kuba khona inkosi yamagcokama vele istyle esithi asifanele so ngase ngibalandela kakhulu ngathanda indlela abayenza ngayo nami ngafisa ukuthi ngathi ukudlulela ukuhamba ngakubona. Okay, asize la ngokwesupport ukuthi khona yini mhlambe isupport oyibonayo eqhamuka emphakathini wangakini abakunikeza yona njengoba kahle kahle phela kuyiqiniso ukuthi urepresenta bona noma ngathiwa uyasuka manje uya kwenye indawo mhlawumbe uya koMpumalanga uya kuphi kodwa egcine kwakho konke uzobe wena urepresenta indawo yase Welcome urepresenta indawo yase Jozini. Khona yini support oyibonayo eqhamuka emphakathini noma kubantu base Jozini? Ngiyavuma ukuthi bayangisupport abantu bangakithi when it comes to le support ngathini le emahala vele isupport emcimbini ngiyayibona isupport but mase sithinta into ethi angithini ba few abantu ebaqhamuka balethe step but nasi step mfana gibela uye phezulu. Okay, kunemicimbi ejwayele ukuthi yenzeke ila eJozini kuphi koPhongolo angize ngisayibiza ngamagama koThekwini wena mhlambe njengogeza amadiqa ikuphi ongakudlulisa kubahleli bemicimbi ngiyazi ukuthi kulena ela eJozini kujwayelekile ukuthi mhlambe uyabonakala kuyona kodwa kulezi ezinye indawo kusasenzinyana ukuthi mhlambe ungabonakala kwemicimbi efana nalelo ejwayele ukuthi bese Thekwini mhlambe nakwezinye indawo ikuphi ongakusho njengamanje mhlasimpe ukunxenxa abahleli bemicimbi noma ukubacela ukuthi mhlambe nawe ngelinye ilanga belikhumbule igama lakho? Kuyisifiso sami kakhulu ukuthi igama lami likhunjulwe kubahleli bemicimbi. Angeke ngithi ngiyabablema nami ngisana ukuthi kusamele ngisebenze kanzima ukuze nabo babe nayo lento ukuthi ukhona ugeza amadiqa. Engasho ukuthi kuyisidingo kimi njengamanje ngiyamdinga umuntu ongasebenza as a manager kumina because umsebenzi wami ngifike nguproducer ngumanager ngiphinde ngumarket gcine kungaphezulu kumina lokho. Okay, ake size la emsebenzi singena emsebenzini wakho manje vele kahlahle sizokhuluma ngomsebenzi wakho wena njengogeza amadiqa. Ngifuna ukubheka noma ngifisa ukuthi ngichecke ngokwe marketing yakho umsebenzi wakho ukuthi umarketa kanjani umsebenzi wakho ngoba ziningi indlela zokuthi umuntu engamarketa umsebenzi wakhe mhlawumbe abanye bakholele ekuthenini mangizobizwa emcimbini ngiyomhlawumbe uyoyiveza noma uyokwenzani mhlawumbe ukumarketa lokho kanjalo abanye bakholele ekutheni mhlawumbe umuntu uzoshare ama link mangabe ukuthi ufaka ingoma zakhe ku YouTube share ama link enqanqa abantu ukuthi behambe bayomlalela kuningi nje abakwenza abantu. Wena njengogeza amadiqa iyiphi imarketing obona ukuthi mhlambe iyakusebenzela mangabe uyenza kuzo zonke lezi indlela ezikhona zemarketing njengoba abaculi behlele benza? Imarketing engisebenzelayo kakhulu yona social media angivilapha ukuphusha umsebenzi wami khona futhi makukhona laba abafethu bane platform esinama fans emaningi ngiyakhona ukuthi ngicele kubona ukuthi ngicela bangiphushise umsebenzi wami ngaleyo ndlela ngiyasizakala kakhulu.
Okay, kunomuntu njengamanje obukayo osibukelayo othi mhlawumbe wakhona la eJozini noma wakohluhlu wehlabisa kuphi komdletshe zonke indawo ezikhona. So kunomuntu mhlawumbe ozobuka manje mhlawumbe ingane encane esafunda isikole mhlawumbe yenza ugrade 10 noma yenza ugrade 9. Kodwa ezobuka ibone uphethe isiginci. Ezinye ingane isiginci zisithanda nje zisasibuka nje kanje. Uyabona? So khona ingane ezokubuka besithi hey yazi nami ngifisa ukuthi ngifana nalo yabhuti lo yani. Ngifuna ukuthi ngiyocula umaskandi. Ungathini kulowo muntu lowo? Into engayisho mangabe inale talent angangena emculweni aqinisekise ukuthi unale talent bese esebenza ngokukhulu ukuyikhandla emculweni ziningi ingqinamba esiyayibhekane nazo edinga umuntu ostrong umuntu obekezela aphinde ehloniphe futhi. Alright, ama-challenges kunama-challenges ngiyazi nami ngiyaye ngiyithande njengomuntu okhona kwi-industry ngiyabona ama-challenges akhona ngiyabona zonke izinto ezenzakalayo izinto abaculi ababhekana nazo bona personally konke nje lokho ngithola ukuthi ngikubona uyabona imaphi wena ama-challenges othi yabona nawo ama-challenges singeke ngawabhekana nawo mina njengoba ngikhona la endimeni yomculo inkinga nje osoke wabhekana nazo mhlambe kwesisikhathi kuye kube yinkinga thola ukuthi uyabona ukuthi uyabona ke la angisakhona ukuthi ngiqhubeke abanye basobe nenhliziyo encane baya give up ngempela bewushiye kanjalo umculo bakhona ke baningi siseba sababona bewuyeka umculo abanye bawuyekisa ukuthi bayatalajwa abanye bawuyekisa ukuthi babona ngathi akuhlangani uyabona umuntu ebone ngathi uthi nje izinto zakhe ngathi zibambeke endawana thizeni imaphi wena ama-challenges osuke wabona wabhekana nawo? Kumina anginosho ukuthi ngeke ngaba nayo challenge enkulu ngalendlela ukuthi ngazi ngicabangisa umcabango wokuyeka umculo but engeke ngawabona ilawo ukuthi ube nama powers okumarket umsebenzi ngendlela ezokwenelisa nanokunye engakubalula indaba ye recording. Sometimes ikhona istudio othanda ukurecorda kusona kodwa ugcine urecorda kwesinye ngokuthi uafforda sona but akusona lestudio sidingayo yabo so lokho amanye ama challenges omuntu osuke ecula uyafuna ukuba lapha uyafuna ukurecorda lapha yana but aka-afford ukuba lapha yana. Okay, lana esiginqeni kukhona yini mhlambe umculi noma ingoma yomculo okwazi ukuyishaya la esiginqeni sakho? Impela kweqini kahle kahle ayikho engakwazi ukuyishaya. Okay, ake nje ungishale yodwa eyanoma ngabe imuphi umculi ingoma nje obonayo ukuthi yabona le noma uzaziyo na ukuthi ngiyakwazi mina ukushaya lesasiginci ngabe mhlambe umenzi ugatsheni noma usibanibane noma nje wona futhi amaciko akhona khona la eJozini ushaye nje isiginci nje kanye. Sandwa sami maidululu switi lami themba lami awekho munye wena enhlizweni yami dalo sandwa sami maidululu switi lami themba lami awekho munye wena enhlizweni yami dalo ngifisa unginike inhliziyo yami uyiphathe ngesandla daliwe kuwe bese uphendula umqondo kimi ngicabange ngawe dali ngifisa uwe ngamehlo ami dali ungibonise la ngaboni khona ube zindlebe zami ngizwe ngawe dali. Okay, uthegeza amadinqa ngithi ayikho ingoma ongakwazi ukuthi uyishaye. Ngizibophe mina phela. So uready ukuthi mina manje ngaqoka ingoma ngithi geza amadinqa awungishayele nansi ingoma. Ngiready phela. Alright. Wegeza amadinqa ngicela ungishayele nansi ingoma. Ngike ngakuzwa impela uyishaya. Ngicela ungishayele ilalila le.
Okay, wabalila ama-artist othi wena nawa ama-artist angithi obukela kuwona owathandayo uthandayo futhi umsebenzi wayo. Kodwa kunalama artist lawa amanye nje khona ama-artist esaziyo ukuthi leli artist leli lingaphansi kwasibanibani. Mhlawumbe imuphi wena umculo ongafisa ukuthi ube ngaphansi kwakhe ekusayine usebenzisane nje naye. Kubona becula laba engibabalile. No kwabanye laba ongababalanga noma mhlambe ukulaba office ukulaba obabalile. Yeah, ukubona laba engibabalile. Kungaba Nkosamagcwama. Ongafisa ukuthi ube ngaphansi kwakhe ekusayine usebenzisane naye. Ngakujabulela kakhulu lokho. Okay, yini oyithanda kuNkosamagcwama? Ngithanda ivoice yakhe ayikho into engayivumi. Iyakwazi ukucula ifike kwamanye ama-genre njengoba nami ngikwazi ukukwenza lokho ke, so ngiyangijabulisa kakhulu ukuthi umuntu umecula uMaskandi still kodwa ivoice yakhe iyakwazi ukungena yonke indawo nakuma afro pop. Okay, wena ngaphandle kaMaskandi yipi enye igenre oyithandayo obonayo ukuthi okay lana ngingangena la ngithi ngikhaxa? Angibona ukuthi nginayo igenre enye engakwazi ukungena ngithi khaxa, but ngingangena ngalezo ikhathi lezo ezincane makuthiwa i-featuring noma ngabe ya makuthiwa siyasebenzisana nje kwaleso sikhathi. Okay, mangabe nje bekufeaturing hayi cha ungangena ke khona. Kodwa hayi ukuthi uze usukuthi nje uyokwenza ingoma ye afro pop uyasuka uthi hayi yabona ku yo rapper ke wena manje uyalaphane ke ko hip hop awuyiboni wenza lokho ngaphandle uma ngabe kune feature. Yes. Oh okay. Nakho ke njengamanje kunomuntu othi yazini usembonile ugeza amadixa mhlawumbe futhi bekade emlandela isikhathi eside wabona ukuthi okay lo mfana ukhona emculweni, lo mfana ukhona endimeni and uyeza uza kabi thothi lo muntu unesifiso sokuthi ekunikeze uxhaso noma mhlawumbe ngeke ngize ngisathi ukuthi iluphi lelo xhaso lolo, kodwa wena ngesingawe njengogeza amadixa iluphi uxhaso ongalijabulela mengathiwa liyaqhamuka nje njengamanje, yini ongayijabulela? Sikubeke eceleni mhlawumbe kwemicimbi ukuthi uzoqashwa emcimbini kodwa nje uxhaso ongalijabulela njengamanje. Uxhaso engalijabulela kakhulu njengamanje ukuthi kube khona umuntu ozokwazi ukumanage umsebenzi wami because ziningi izinto engizenzela zona, ngiyadistributor ngenza lento engingayibala kuningi. Okunye engingakubalula futhi engingakujabulela ukuxhaswa ngakho ukuthi ngiyo recorder e-studio lesi esithandwa yimina. Ngingalokho ngirecorda kule studio ngoba ngithi lesi ngiyas-afforda but asungenzela umsebenzi lo engiwudingayo mina. Okay, imaphi ama-artist ala eJozini ama-upcoming local kunale gama leli abangalifuniki leli anilifuni vele ngoba leli lithi amavukana? Ngiyengibona impela abantu baba nalokho nje mababizwa lelo gama, yini nenze ukuthi ningalifunda lo gama? Angazi ngalinqaba mina lelo gama lelo. Okay, kumavukana la eJozini ngizosho ukuthi nginikezwe wena imvumo. Kumavukana ala eJozini imaphe oseke wasebenzisana nawo mhlambe engomeni zakho kulama EP la osuwakhiphile kanjalo futhi nama single amabili lawa onawo, imaphi ama artist oseke wasebenzisana nawo lawa la eJozini? Ngowami umsebenzi oqondene nami ayikho ifeature enginayo from i-artist la eJozini phela umina umuntu ofeature kakhulu ukubona. Ngiphinde futhi ngibaproducer umsebenzi wabo baningi nje ama-artist engingawabala lana mhlawumbe ngiwadlalela isiginci ngiphinde ngenze backing ngenze yonke lento nje producer wona umsebenzi wabo. Okay, imaphi ongafisa ukuthi kubambisane nawo nisebenzisane? Sikhuluma ngawo la eJozini manje sengizwile kulawa amakhula senegama, kodwa njengamanje ake sibheke la ekhaya la sikhona khona ukuthi imaphi wena othi uyafisa ukuthi ubambisane nalo usebenzisane futhi naye? Impela anginolukhethi ibale emasini, bonke ngingakwazi ukusebenza nabo. Yeah, ngisho njalo nje bonke ngingakwazi ukusebenza nabo. Alright, kukhona lento lena manje esenginile ukuthi umculi kuthiwa uba ne-event yakhe. Mhlawumbe uyambona yini ugeza amadixa ngelinye ilanga esenegeza amadixa music festival noma geza amadixa eMaskandi festival noma akakuboni lokho kwenzeka? Kuyisifiso sami esikhulu leso ke ngike ngazama kuzoba ihlaya kodwa ngike ngazama kagcine gcine ngikhansela endleleni, kodwa ngiyacanga ukuthi umuntu okulalela njengamanje uyazi ukuthi yini iziphi izinto engiyifisayo. Ngiyafisa kakhulu kuba nayo i-event enkulu ezobe ingaphansi kwegama lami. Okay, ukhansela nje kutheni? Imapha ama challenges mhlawumbe noma izinto oyibhekile ukuthi yazini mengiqhubeka nale event ngeke izihambe kahle? Iziphi izinto oyibonile ukuthi abona ziyingqinamba kakhulu ezingenza ukuthi ingaphumeleli i-event yakho?
Ukuqala nje equipment ngithe ngiyabuka ngabona ukuthi angizokwazi ukuyi-afforda enye yayo bengibona ukuthi nginayo vele kodwa enye angikwazi ukuyi-afforda kwagcine kuba into engibona ukuthi ngcono ngiyikhansela. Okay, kukhona mhlambe la uzame khona uxhaso wacela abantu thizeni izikhulu mhlambe wenza iproposal wayisa kwamasipala khona mhlambe obukuzamile noma nje ubuthi wena uzokwenza ngamandla akho. Kukhona engikuzamile because khona umfowethu wakwazi ukungixhasa nge-sound system. So still mangibala ukuthi yinani eshodayo njengamanje ngabona ukuthi akwazi ukuzophumelela. Okay, kunomuntu osibukelayo njengamanje othi okay nangu ugeza amadiqa mhlambe abantu bakwezinye indawo mhlawumbe umuntu akaNongoma Newcastle Vryheid kuphi kongothi oqalayo njengamanje ukubona ukuthi kunomculo kuthiwa ugeza amadiqa. Ungamnyalela kanjani ukuthi ehambe mhlambe eye lapha ya ithini i-channel yakho ya ku YouTube mhlambe la ufaka khona umsebenzi wakho? Umsebenzi wami wa YouTube ungaphansi kwe-channel ethi Geza Madiqa TV. Yes, uyatholakala konke nje ingoma zami uzithola khona as a folder. Okay, i-EP yakho yokuqala nale EP yakho yesibili bese kuba ama-single lawa amabili akhona osuwenzile. Ngicela ungiphe ama-title akho mhlawumbe i-EP yakho yokuqala yayititleishwe ngokuthini? Sasithini isihloko sayo? I-EP yakho yesibili nanokuthi iziphi ingoma ezikhona kwi-EP yakho yokuqala? Uzofike usho isihloko sakhona bese uyasho ukuthi nazi ingoma ekhona kanjalo na kwi-EP yesibili nama-single ke usho ukuthi ayithini isihloko zakhona. EP yokuqala ngangisebenze nabafowethu empeleni ngangisebenze nabafowethu ebaculayo nabo ngakithi just a group angisho njalo kwakuyi group lento esasiyenza. Into enza ukuthi ngiyibale nayo emsebenzini wami ngoba ngangiqala ukucula ngangiqala ukukhipha ivoice yami ngikhiphele ngaphandle. Isihloko sakhona sasithi ngimfune njalo isihloko saselo EP le yayikhona ingoma ethi ngimfune njalo. Enye noma ngasakhumbule kahle ngoba into ya 2021 2022 kwakhona EP yayiqondene nami ngqo leyo yayithi isihloko sakhona abanye bayosala kwakhona ingoma ethi ufuna ngikwenzeleni khona ingoma ethi abanye bayosala enye ithi saxabana kudala. Kwase kulandela isingle lapho ya 2023 ethi uJola nePara yona engikhulisele igama lami kakhulu. Ngingabonga kakhulu nje futhi kubona bonke abantu babukele TV bakwazi ukufika lapho bayibuke ingoma yami lapho bayilalele khona online. Kwase kuba khona yakulonyaka le 2024 isihloko sayo esithi angisene indawo nayo futhi ikhulile kakhulu. Okay, ugcina ungangishayelanga ingoma lena ngiyengakubuza mangabe singena ngathi yipi ingoma yakho oyethembayo odla ngayo abantu? Wapasha ex uJola nobani Wapasha ex uJola nobani Ngisho ngoba njengoba umubi kanjena uJola nobani asho ujabule lapho khona Ngisho ngoba njengoba umubi kanjena uJola nobani awuyasho ujabule lapho khona Wapasha ex uJola nobani Wapasha ex uJola nobani Bathi angikwazi ukulokhuza ngabe ngishayela ama backings manje akunalo lelo zilelo lokucula. Alright, sesiya emaphethelweni Geza Amadiqa mfana Gezo. Alright, uyinsizwa ne? Impela nje. So uma ngabe uyinsizwa mina ngiyaye kuthiwe insizwa ngezibongo. Unazo yini izibongo? Hawu. Mana ke singakafika ezibongweni. Uma ngabe ucula khona mhlambe ingoma yakho ethi ukuthi xaxa ngama minute, track 9. Ingoma mhlambe kanjalo la usuku ugadla khona. Ngina emsebenzini wami wa 2022 kule EP engithe ithi abanye bayosala. Le ngoma ethi abanye bayosala bawingoma yebongo vele. Ngayibiza ukuthi track 9 lo. Ugadla obani lapho? Benzeni?
Ngakusho nje ngithi akekho umuntu engimgadlayo khona kuphela nje ngiyashinga njengensizwa. Okay. Uma ngabe umuntu efisa ukuthi eqashe wena njengogeza amadixa, ukuthola kanjani? Mhlawumbe einkundleni zokuxhumana ukuthi ubani, inombolo yakho yocingo. Einkundleni zokuxhumana ngine Facebook page ebhalwe ugeza amadixa SA. Then ungakwazi futhi ukungena uma ungene kuyona ngoba sikaba no professional dashboard ya kune link straight to WhatsApp. Makungenzeki lokho ungangithola inambeni ethi 0797698738. Inamba yami leyo yocingo ngiyafoneleka kuyo futhi yakhona WhatsApp. Okay, angikhoni ukuqeda la ngingakabuzi lo mbuzo engizobuza manje. Ngiyazi ukuthi uyinkinga wona. Futhi okungenzeka ukuthi ngeke uzuphendule, mhlawumbe uzowuphendula. Uyinsizwa ngithi. Sengikubuzile lokho washo ukuthi uyinsizwa. So, insizwa ke insizwa ngokuthi ibe nomsizwayo. Ngasasho yena umfoka Gumede. Insizwa ukuthi ibe nomsizi. Usekhona mhlawumbe umsizi umuntu owazi ukuthi okay, hayi mangivuka ekseni ngizovuswa mina ekseni. Mangilala ngizolaliswa noma mhlawumbe engekho eduzana. Kodwa nje lokho nje mfowethu go good night. Oh good night. Kodwa kuthiwa amabhinqa wazana nesilungu. Khona lokho ukubuza ukuthi ukhona umuntu kanjalo. Ugeza amadixa bengakathathi. Empeleni kodwa ngiyacabanga ukuthi akuvumelekile ukuthi ngingabalula ukuthi ukhona umuntu engiphila naye beni ngingakathathi. Awukwazi phela noma ungeke uzulisho phethe igama kodwa nje lokho nje uthi cha ukhona. Kuyasinda khona kodwa ukhona. Angazi ukuthi indaba kubantu besilisa ubanzima lo mbuzo ngoba mina mengathi uyangibuza nje manje angeke ngize ngicucuze angifuni kodwa uthi ngibuze kodwa Sengiyasho nje ukuthi mongangibuza angeke ngize ngicucuze ngingasho ukuthi ukhona noma akekho. Alright mbukeli lapho ngasekhaya namhlanje kade siphetheke lapha ke ugeza amadixa kuyona ke episode yethu yesithathu omculi kaMaskandi khona la endaweni yaseJozini. Uyazi ke nawe sikhona sikho Art and Entertainment la khona sikuvezela khona nje amaciko ke ngokuhlukahlukana kwawo ama-genre ahlukahlukana asinakho ukuthi so focus sithi okay sidila noMaskandi kuphela kodwa nje wonke amaciko akhona eJozini sizohamba siloku nje sikulethela wona khona la kwikho Art and Entertainment. Sibonga kakhulu qhubeke futhi nokusibukela njalo.